sanibonani balandeli emakhaya umakhosi umdlalo osele nikhuluma naye bakithi-ke ngokusebenza ngilaphaya ePietermaritzburg eMaqongo. Ngizothanda ke ukuthi nginamukele nonke njengenjwayelo bakithi ngithi aningene nihlale phansi bese ninethezeke bakithi njengoba ngihlezi ngisho ngithi ngihlezi nginethemba lokuthi uma ngabe kukhona ivideo esithe sayiqopha ngisuke nginethemba lokuthi khona lo muntu osuke ezosizakala khona osuke ezothola ukuthize osuke kuzomsiza ngaleyo video esuke siqophile ngalelo langa. Ngicela ukunamukela nonke kakhulukazi nabaqalayo ukubona leli page lethu. Ngicela ukuthi ngibakhumbuze ukuthi bangakhohlwa ukuthi ba-subscribe baphinde futhi bathene on ama-notifications ukuze njalo uma ngabe kukhona ivideo esithe sayiqopha phela nawe izokwazi ukuthi isheshe ifinyelele kuwena ke bakithi. Namhlanje sizohlaziya amaphupho. Kunamaphupho engifisa ukuthi engathi singabantu singawaqaphela, kungabi amaphupho ozothi mangabe lifikile kuwena wathonga bese nje uyaliziba uthathe ngokuthi hayi bekade kuyiphupho nje, ngoba lamaphupho ahamba bese eba yingozi kuwena. Kuba khona izinto ezigcina sezikwehlakalela uma ngabe inlozi yakho noma izidalwa ezikwembethe zikwazile ukukuvezela ezinye amanye alamaphupho. Uma ngabe uvezeliwe amanye alamaphupho kukhomba ukuthi kukhona into esuke iza kuwena okusuke ukuthi nawe ke kusokufunakala ukuthi usukume ungawazibi amanye awu lamaphupho. Okay, iphupho ke esizoqala ngalo namhlanje bakithi ilokuphupha umuntu ngabe uyamazi kwesinye isikhathi noma kwesinye isikhathi uzovela umuntu ongamazi kodwa uthi uma uthi uyamphupha umuntu ayibo ugqoke ingubo zami. Angithi yabona lelo phupho bakithi alilihle, akulona iphupho kufunakala ulizibelelo ngoba kusuke kukhomba ukuthi khona impi wena obhekene nayo kahle kahle usempini, khona okulwisayo uyalwiswa la kahle kahle ngoba kodwa manje ukulwiswa kwakho khona izinto ozama ukuphucwa zona okungezakho, njengoba ubona lowa muntu egqoka izinto zakho khona zama ukuphuca kona. Kusho ukuthi ngale ngokukamoya lowa muntu khona ukuzama izinto ezingalungile azama ukuzenza, khona lamandla noma khona lezi zinto azama ukuthi wena akuphuce zona. Kanti kwesinye isikhathi uzokumphuka umuntu egqoke izinto zakho kanti ingoba uzama ukutshengisa ukuthi ungumuntu ofisa mhlambe wena impilo yakho noma ufisa indlela wena ophila ngayo. Angithi yabona manje ingakho abantu bakini noma izidalwa ezikwembethe noma ingilozi yakho izokuvezela egqoka izinto zakho ngoba uthola ukuthi imicabango yakhe nezifiso zakho la muntu ufisa ukuthi abe yilo muntu wena onguye, ufisa indlela ophila ngayo nayo indlela ogqoka ngayo nayo uyayifisa. Angithi yabona mhlambe bayakuvezela nawo kwesinye isikhathi ke lokho akulona iphupho ngathi hayi okuhlambe uyafisa nje bese uziba, ngoba kungenzeka ukuyafisa. Siyazi ukuthi umuntu befisa kwesinye isikhathi ugcina esethatha izinyathelo ezingalungile engezoba umthelelo omuhle kuwena. Ugcine efisa nje kade efisa nje wayeseqala ethatha inyathelo ezingasile, mhlawumbe ingakho wena kade utshengisa ukuthi loya muntu mhlawumbe usafisa kodwa uzohamba abe nezinyathelo ezingezinhle azozithatha ngempilo yakho. So yini iphupho lelo ungathanda ukuthi singalizibi uma ngabe uboniswe lona umuntu egqoke izimpahla zakho, ngabe izicathulo ngabe impahla yokugqoka, akuyona into enhle leyo. Okay, kwesinye isikhathi bese uthola ukuthi umunye athi mina ngiphuphe ngibanjwa inkunzi, ngiphuphe umuntu efuna ukungibamba efuna ukungiphuca isikhwama, njengoba efuna ukuphuca nje ngamandla ekuthi cha uyakuphuca ngaphandle kwemvumo yakho. Lokho nje kukodwa lelo phupho liyakhomba ukuthi lonto into engeyinhle lo muntu. Nalo futhi lo phupho silicishe lifane nalelo engilichaza ukuthi uma ngabe umuntu ekuphuca ilokhuzane ekubamba inkunzi bona amaphara ayakuphuca, ubona umuntu ukuphuca isikhwama, lokho kukhomba ukuthi khona umuntu osuke zama ukutshontsha izinto zakho, khona umuntu osuke zama ukuthwebula ezinye zezinto zakho ukuthi wena mhlawumbe ufuna ukuphelelwa imali kodwa kube khona izinkinga ozoba nazo bese kuzuza yena ngawe bakithi. Cabanga ukuthi lelo lisobala. Okay, khona omunye kwesinye isikhathi ozothola ukuthi uphupha untshontshelwe imoto, ulahlekelwe imoto, omunye angalinaki lelo phupho athi hayibo ngoba mina anginayo nje imoto. So mhlawumbe uthola unayo imoto kodwa uzophupha uhamba ngemoto bese uyaphucona noma bese iyantshontshwa imoto yakho. Lo phupho noma ngathiwa imoto awunayo, lelo phupho akulona iphupho ongaliziba ngoba imoto isho uhambo lwakho
ngokwempilo. Manje masuphucwa wena le moto le uyi-driver noma ngabe ungadrive kodwa munokuthi nje esibonakalisweni cha imoto bekuyami kodwa ngaphucwa, lokho akukuhle ngoba imoto ihlezi isho uhambo lwakho ngekwempilo, ihlezi isho ngisho i-direction imoto. Manje mina mangabe kuzophucwa imoto akukuhle lokho ngoba manje kuzogcina empilweni umuntu impilo yakho ezoma ukhonjisa ukuthi impilo izofuna ukuma ndawonye manje ngoba manje khona lento enkulu ezobusuku isithathiwe kwena ezokwazi ukukhombisa noma ezokwazi ukuhambisa ezigabeni ezithize ngokwempilo. Manje mangabe sekuthathiwe kona uzohamba kanjani? So lona iphupho lelo okufunakala ukuthi ulizibe bakithi, engazi ukuthi ngayiphupho ungalithathela izinyathelo usukume bakithi bese uyakhuleka. Ngeke ngithi kwesinye isikhathi makukhona isibonakaliso sike wasibona kodwa nawe ubona ukuthi hayi man khona okungezi kahle, vuka ngaleso sikhathi bese uthandaza, uzame lento uyikhansela ngokomoya ngoba nawe usuku usakhonjiswa ngokomoya. Njengoba usakhonjiswa nje okusho ukuthi into eseduze esizokwenzeka. Ngithi yabona, vuka ke nawe khuleka ngempela kulezo nsuku nangalesikhathi uphaphama uyeke ubuthongo ngoba kusikhathi ukhona ukuthi uvukuze ukuthi usanobuthongo ukuthi noma uthandaza Nkosi yami usha amabili amathathu kodwa yabona ngobona isibonakaliso esifana lesi, vuka nje uhambe uyogeza ubuso uzimisele ke ukhuleke ujule uzama uqeda lento oqeda ukuboniswa yona ukuthi mayingenzeki bakithi. Ayikho into ebalekile njengokuthi uma ngabe ubona into obonayo uchalela iphupho leli alizika likhomba into eyingozi empilweni yami, vuka uthandaze ngaleso sikhathi. Khohlwa nje ukuthonga ukubeka eceleni, thandaza ujule uzame nje ukucela uNkulunkulu wakho nasedalweni zakhe ezikwembethe ukuthi cha leli sibonakaliso engisibonile manje ukhulekele sona ukuthi makungenzeki noma ngabe ikupho okubi okuhlelwayo ngempilo yami. So iphupho lelo ngishontsha imoto alilihle, kufana nokuthi uphupha kodwa manje imoto uthi ivesane yahlehlela emuva. Yabona ukuphupha imoto bese ihlehlela emuva kwesikhathi iqede yenze nengozi, ingozi enkulu kwayona leyo ukuthi udrive imoto ihlehlela emuva bese yenza ngisho ingozi kukhulu ngoba usuke kukhomba kwakona ukuthi isimo sempilo yakho naso sizohlehlela emuva. Ekuhlehleleni kwaso emuva kuzoba nzima ukuthi ukwazi ukurecover ukuze ukwazi ukuya phambili njengoba uthe imoto mayihlehla yenza ngisho ingozi. So iphupho kwalona lelo elinye lihle engifisa ukuthi noma elinye lamaphupho engathi singawaqaphela bakithi. Bese kwesinye isikhathi ke kuzoba khona iphupho othola ukuthi uzophupha kodwa uthi hayi madoda mina bengiphupha ngilahlekile, bengisehlathini ngingasaboni indlela yokuphuma ehlathini noma bengisendaweni nje engingazi ukuthi kambe ngizoshona ngalaphi. Lelo phupho bakithi alilihle ngoba kukhomba ukuduka empilweni, ukuthi khona ukuduka empilweni okuzoba khona kuwena ozogcina manje ungasazi noma liyaphuma noma liyashona. Ugcina usumuntu wesikhathi uzogcina usuwenza izinto eziningi ezingalungile ngoba vele kwawena wazi noma liyaphuma noma liyasha udukile ulahlekile. Kanti kwesinye isikhathi ke kwabona abantu abadala noma izidala zakho ezikwembethe zisuke zikukhombisa ukuthi okwamanje udukile noma awenzi kahle. Kusuke kufuneka kube umuntu ozozinuka amakhwapha ke manje usibheke ukuthi ngaziphupha ngidukile, abantu abadala bangitshengisa ukuthi ngidukile, ikephi la ngingenzi khona kahle ngoba kusuke kukhona lapho osuke ungenzi khona kahle ngaleso sikhathi. Okay, bese kuzoba khona iphupho othola ukuthi uzoziphupha ungaqokile. Lelo phupho futhi ake ngisho ngithi iphupho elihle alilihle lelo phupho futhi ukuziphupha bakithi ungaqokile ngoba kusuke kukhona ukuhlambalazeka okusuke kuzokwenzeka ngawe noma kukhona abantu abanolwazi oluthize ngawe abazoliveza obala abazokukhuluma kabi isizwe noma abantu bakubheke ngamanye amehlo bangakubheki kodwa kahle ube umuntu manje ozoba mumbi ngisho nakubantu. Kusuke kusho ukudumazeka ukuthi khona lento kwawena ezokudumaza uma ngabe uziphupha ungaqokile. Khona into ezokudumaza, khona ukuhlazeka kusuke kuzoba khona. Kunabantu kwesikhathi abazokuveza njenganomuntu omubi, angithi yabona indaba enjalo. Kwesinye isikhathi ke uthola ukuthi kwesinye isikhathi uzophupha omunye umuntu ke wena kodwa engaqokile, kungasewena cha ngiphupha usibani engaqokile. Lelo phupho kuyahlukana ke, kungenzeka ukube wena uyavezelwa ukuthi lo wamuntu kunento ezayo kuyena naye ezomhlaza noma ezomdumaza naye, noma kukhona abantu abazomveza kabi kwabanye abantu, noma
kwesinye isikhathi liyalisho uma ngabe uzomphupha wena lo wamuntu engaqokile kusuke kukhona ukuganga kwesinye isikhathi akwenzayo kuwena ngoba kwesinye isikhathi uzothola omunye hayi uve ngaqokile usibanibani wangivezela ngisho isitho sangasese lokho kusuke kukhomba ukuthi kukhona ukuganga osuke umuntu ekwenza kwesinye isikhathi ngenzeka ukufaka into ezichitho kwesinye isikhathi ukushanga into nje elibhadi uma ngabe umuntu uzovisa umphuphe engaqokile. Okay, kwesinye isikhathi kuyenzeka ukuthola ukuthi uzoziphupha kodwa umuntu okhunyukelwa ngamazinyo. Uma ngabe uzokhunyukelwa amazinyo bakithi sonke siyazi ukuthi amazinyo ayingxenye yempilo yethu. Amazinyo asafana angazi ukuthi ngingabeka amazinyo afana namandla kahle kahle ngoba phela uyinto ekhulele kuwena ngaphakathi. Uma ngabe isiphuma kwakona kuyasho ukulahlekelwa ukuthizo okubalekile kuwena, kuyasho ukuthi manje khona lento yamandla elahlekayo kuwena ngoba siyazi amazinyo ukuthi awusizo nokuthi abaleke kangakanani kumuntu. Manje maselizophuma nawo alilihlele lophupho likhomba nje ukuphuma noma kukhona ikhomba ukulahleka kwento ebalekile, kukhona into ebalekile kuwena noma mhlambe igugu ezohamba bese iyakulahlekela. Ingakho uzoziphupha ulahleke uphunyelwa amazinyo. Kwesinye isikhathi mhlawumbe khona nawe lapho ungenzi kahle khona okuzogcina sekukhona izinto ezibalekile ezisuke zizokulahlekela. Ufunakala nawe lapho uzibheke nangendlela okwenza ngayo nohamba ngayo. Okay, bese kwesinye isikhathi bese kuba khona lapho uzozithola khona ukuthi cha bengigunda izinwele akukunako kuyinkinga futhi nako ukuphupha ungumuntu olahlekelwa zinwele uzigunda noma ugunda umuntu. Mawugunda umuntu nawo kuyacaca ukuthi khona umuntu ozama ukukuthwebula, khona umuntu ozama ukuthatha amandla akho. Uma ngabe uzigunda wena kuyacaca ukuthi nawe khona lapho ungenzi kahle khona okudala noma ungathini khona lapho ungenzi kahle wena khona lokho okugcina sekuba imbangela yokuthi wena ulahlekelwe ngamandla akho. Siyazi ukuthi inwele nje zingamandla kakhulukazi ngisho nakubantu bakamoya ukuthi cha mangabe ngiphupha ngilahlekelwa zinwele okusho ukuthi amandla amayehla khona umuntu ontshontsha amandla. Kwesinye isikhathi makuyimina engiyigundayo ukhomba ukuthi mina izenzo zami ezenza ukuthi ngilahlekelwe amandla nakhona funa ngibheke indlela engenza ngayo. Kodwa mako omunye umuntu okugundayo ekusolo umuntu ezama ukukuthwebula khona umuntu ozama ukuthatha amandla akho. Kwesinye isikhathi ke uzokuziphuphe ulwa bakithi kodwa manje mawulwa bese uyahluleka. Hayi alilihle kokole lophupho ukuthi uphuphe ulwa bantu bakithi kodwa ekulweni ngakho bese uyahluleka. Kumele ungahluleki ephusheni mawulwa. Awuthi mawulwa ephusheni ufunakala ungahluleki. Yebo phela sikwazi ukucontrola kwesinye isikhathi iphupho uphapha manje sekwenzekile kodwa engathi nje isikhathi esiningi ungangahluleka ephusheni. Ngakho ngithi kwesinye isikhathi kubalulekile ukuthi umuntu ulale ukhulekile. Thandaza mawulala ukhulekele izimpi esibhekana nazo ebusuku mangabe silele ukuthi uNkulunkulu akwazi ukusinqobela lezo zimpi zingasinqobi ngoba mangabe sekunqobeke ngale nangala sizophinda futhi sinqobeka ngithi yabona. So uma ngabe uphuphe ulwa kodwa yakunqoba impi thandaza khuleka ngempela. Kufunakala ube umuntu ozozila ngempela ozokhuleka ngoba akufunakali impi ikunqobe. Ukhomba ukuthi phela lapha izitha zakho zonke ziyakunqoba. Ukhomba ukuthi izinto zakho azizohambana ngoba manje bekunqobe ngale awuyazi ukuthi impi ke manje ezayo noma yini esuke isizokwenzeka kuwena kodwa kukhona kona okusuke kuze nokusuke kuzokwenzeka. Lokhu abantu abadala noma idala zakini esuke zama ukuxwayisa ngakho ukuthi nansi ingozi futhi uyabona yini ukuthi iyakwehlula ukuthi yabona sokufuna uzame ngempela ukuthi akukhuleke awushuqe ungavumi ukuhluleka ngokomoya ukuhluleka emaphusheni ngoba mohlukile ngempela leyo mpisi izokunqoba nalapha emhlabeni. So nje iloko bakithi engakusho amanye amaphupho lawa kade ngiwacomula nje ngichazele ngawo ibona amaphupho kwesinye isikhathi lawa angaba ingozi kuwena asuke eshinkinga ezayo ekufunakala uwaqaphele amaphupho okungafunakala uthi uma ngabe wathongile bese uwaziba zabizaba sukuma ukubuze ubone ukuthi ngoba awamahlela umaphupho. Uzophinda ke bakithi ibonane ngokuzayo.